Ah shoot. Uhleli lapha ekhaya wazi kenzakalani. Ulana sawubona Music Jams ikunikeza hey the Mabutho live round 1 challenge. Mangaba uyazi wena is a show ukuthi abangani bakho nabangani bakho nemogotsi lesipane letsebe hore hey Mabutho live 1 challenge round 1 daily streaming live right now sawubona Music Jam on Facebook. Hey siphethe nobani? Siphethe uMabutho Mtambo, Facebook Mabutho Mtambo, Instagram yazini ngiphethe lana uMaqatha hey ngiphethe lana hey uMtambo hey ngiphethe lana hey come on now ladies and gentlemen lona umaskandi ungasabi machance anibabonisele into esize ngayo lana namhlanje. Easy. Ladies and gentlemen, Sawubona Music Jam, Maskandi, and we play beautiful music. Easy. Sanibonani bafowethu. Sikhona lana kuyasetshenzwa la ngiphethe insizwa. Ngiphethe uMaqatha la mfowethu. Ngiphethe umjikelo la mfowethu. Sizenzela into yethu nje enhle. Ngebhadi bafowethu nisixolele. Ubhuti uNgeka noSminoff bagcina bengasakhona ngokuthi befike. Isimo sebhizi sesitulo babhizi no Big Zulu. So bafethu ungadinwa, sibonge nje nina bakhona. Ungadinwa bafethu sazoba mnandi. Kwi platform kaMabutho. Musana ukuhlupheka. Uzothola isikhathi lapha later on nyana la khona lana la yabona la kwi platform kaMabutho, uphinde uye na kuSawubona Music Jam, so phinde siyiposte kahle ngoba lana ngalendlela esiyirecorda ngayo ayikho indlela yokuconnecta live efonini, kodwa wena mawungayenza isikhathi uphinde uyibuke uzayizwa kahle ngesiqi. Ay, come on now, ngitheni ngesiqi? Ay, asiphinde futhi, ngitheni ngesiqi? Come on now, ladies and gentlemen, Sawubona Music Jam, simphethe nomaskandi. Yazini, thinganimosheni isikhathi, nina hlalani lapho, bukani mina teta ngisayothi khululeka. Bafowethu, musani ukuba ne-nervous, ningaphathwa yikwa mdalala, ningaphathwa yini kwa mdalala. Nawe uhlele ekhaya, bangaphathwa yini kwa mdalala. Come on now, bafowethu, anibanikezeni lento enidume ngayo, anibashayeleni umaskandi, bashayela umaskandi, bashayela umaskandi. Musani ukukhohlwa Sawubona Music Jam ku-Facebook, Sawubona Music Jam Instagram, Sawubona Music JM ku-Twitter. Niyamazi mos uMabutho. Hey man, selapho mos, selapho. Yenza ngisho ukuthi abanye lapho ngaphandle bayabona ukuthi sihlelelana eshawela, simamele umaskandi. Mfowethu, ngicela usondele ubathi guitarment, ubabambe ngalento lena abayibiza i-guitar string, i-guitar string. Kodwa yini? Ay, come on now, awushayi futhi, awushayi futhi. Awu Nkosi yami, ay, ngiyathetha, ngiyathetha khona. Ngolosine sihlele khona lana eshawela, bona uhlele ekhaya, ngithi ulokhu uyazibuza ukuthi kungani ungezwa kahle i-quality yo-music, ingoba okwamanje sisakunikeza isample, sithi khali khali. Mohlele eKZN, ikhali khali iAfrican sonyana, sithi kuwe musuhlupheka, sisazokunikeza nge-delivery quality, sikuthi lanto enala way, eqonda la way. So ngifuna ukubonisa ukuthi sizokupha la way enalanto. Jonga, phaya kunala way, ngapha kuneqatha. Thini tata man? Come on, man, qatha tata man. Come on, visit tata man. Thini? Sawubona Music Jam, ladies and gentlemen. Umaskandi abaphathi ngoba easy. Abantu wethu. Naba abantu bala bafuna ukubona. Emakhaya umjikelo lo nxa wesibongo ngibuyele entini sonijabulisa nje dlala iginci solenzela into eniyithandayo abaningi abayifisayo sebonga. Faka uzuma, faka uzuma, faka uzuma, faka uzuma. Ubani nibheke lapha? Ngisasho bafethu ngicela niyiphindeni le nto enisho lapha. Ngicela niyiphindeni. Ngiyanicela. Mela. Gender based violence ayilunganga ngithi. Ukucwasa ngobulili. Niyezwa ngesigodi. Bonane. Ezayo izonisho izonitshela kahle. Ngoba kulena sikhuluma ngothando, right? Gender based violence mangabe wazi omunye ubhuti isihlobo wazi umuntu oshaya umuntu wesifazane wazi umuntu oshaya umuntu ngoba anesoft. Ay, come on now guys, senzeni ukuthi kube right. So ladies and gentlemen, gender based violence, it's the month of August. Kaka ngicela usho i-month ya August ngesiZulu yini? I-month ya August ngesiZulu yini? Shono phela. Ncwaba, exactly. Hey, musani ukungicwasa ngoba nami ngisikhumba esikanje ungazi ukuthi thini. Ngiyathetha. But anyway, ladies and gentlemen, kuyile nyanga kwaNcwaba. Into esiyilwelayo manje ukuthi bonke abantu besifazane sikwazi ukubakhuselela, sikwazi ukubaphatha kahle, right? So mangabe uyamazi umuntu owenza wrong, musa ukumvumela aqhubeke. Tell the neighbor, tell the neighbor, to tell the neighbor, to tell the neighbor, to tell the neighbor. Gender-based violence does not help us. Ukunibonisa ukuthi lento ayisizi. Ngicela uze ubaphe their message. Give them the thing to make the thing, to make the sugar in the coffee, in the tea, to make the r and the r and the ha. Ladies and gentlemen, Umaskandi, it's Thursday, Sawubona Music Jam. I am your boy who says, oh shoot, Maskandi, mangaba uthanda into yala eMzansi, khohlwa, nayi, iseza. We say no to gender-based violence, and I step away, and they tell you. Sibingelela abantu baqala. Sanibonani. Ngithi angibingelele lo. Ngibingelela uMaqatha. UMaqatha amabili phezulu la isihlachophile. Idabuka phansi le eMnambithi esigodini saseMfutsheni. Ngithi sesikhona la sifuna ukukhombisa ukuthi njengoba sithi umaskandi isiginci esihloliwe esishawa umuntu ongenamahloni ojemba nje khona nje sidabula sithi siyaqala nje kabi bafethu sondelani. Kuphi emlonyeni? Abanye. Kuphi emlonyeni? Abangakafiki. Kuphi emlonyeni? Emlonyeni khona. Uthini awusho usho uthini wawusho uMaqatha. Shona nje uMaqatha sisi. Nangikhona. Siyabonisa kancane wonke ubazi umoya izwe likangakanani. Siyabonisa kancane wonke ubazi umoya izwe likangakanani. Uthini uMabutho? Uthini uMabutho? Uthini uMabutho? Nawu ugogo baba. Uthini uMabutho? Uthini uMabutho? Uphi emlonyeni? Ngakangehlula ukukhuluma bafowethu. Khona nje ngathi singacula yabona njengoba kanje sihlangana ngeginci lana. Umfana ongadlala isiginci nje kusuka namhlanje. Umasikandi ongadlala isiginci kufuneka ahlale esangweni. Odlala ahlale ngaphakathi. Uthini umjikelo? Ngiyakhuluma mina, indaba zedlula. Ngiyakhuluma mina, indaba zedlula. Ngiyakhuluma, indaba zedlula. Yini inkunzi, yini ngoba Ithini intshebe lapha emuva? Isondele intshebe embodweni hawu. Ubani? Hawu mbhobho ntshebe, tshela abantu ukuthi ubani. Hawu mbhobho, tshela abantu ubani. Sanibona. Sawubona. Ninjani? Siyaphila. Hayi. Ngiwucela umusa Zuma igama lami. Ngidlala i-bass guitar la eGoli. Hayi, ngidlalela wonke umuntu, ngidlalela uMabutho, uMaqatha, uMjikelo. Yebo. Okay, right man. Sekhona? Khona ngizwe. Awuzwe nje. Hayi. I-drum lapho. Ngishaye uyabona uyaxaka ufuna ukuzishaya uyabona uyaxaka uyabona uyaxaka Hayi. Asibalekile ngoba nje siyabhala. Vele ihlanganise. Laso. Yeah. Ihlanganise. Oh shoot. Hayi man. Uhlele ekhaya uhlele esofeni unethezekile. Ba re o ja ntho e monate. Ba re wa ipsina. Whether you speak Zulu, Sotho, Afrikaans, ek sê kyk hier my bro. Hayi, kyk hier my bro. Ah, is lekker musiek mos, is maskandi. Kyk hier, sithi sidlala maskandi namhlanje. It's Thursday. Sidlala esawubona music jam eshawela. Yazini, so ngishaya ingoma ukugcina. Ukwenzela ukuthi nje lashukela olapha enzansi eglasini lakho, enkomishini lakho, ukwazi ukugoqoza kahle. Ukuthi yazini, ungathi mawuqeda kuphuza uthole kunalanto, lanto, lanto. So ladies and gentlemen, it's Sawubona, it's music, it's jam and hey, hayi man siphethele music, siphethele umaskandi. Yazini, mina ngizokhuluma ngesilungu esiningi. Angifuni ukulungisa, ngifuna ukuthi nibe nesikhanda. Hey, maskandi, ladies and gentlemen, come on now. Get yourself some of that nice music. Bafethu, cela bashaya ngokugcina, nibathi ukubakhitaza, nibathinte njenge odelele ekhaya, uzayithola. Ngiyakhohlwa ukuthi inyanga elandelayo inyanga yokuthi sibe nala nto abayibiza i-pride. Hayi musani ukucima, idlaleni. Idlaleni. Oh, hey, come on now. Oh, shoot. Hey, come on now. Hey, bona. Next month, the Heritage Month. Wena Msuthu, wena Mzulu, wena Motswana, Mopedi, wena Afrikaner, wena Chicha Kokai, wena motho a buang puo tse ngata. Do yourself one favor. Sawubona Music Jam. Manje sikushaya ngomaskandi ngoba kuyinyanga yabantu besifazane. Kodwa next month, Heritage Month, inyanga yomlando. Umlando wakho wabuwa, wabulela, yakhuluma, uyathetha. Hey man, utsho nje pride you speak. I am man. So let me show you ukuthi ngenyawo ngenzani. I listen to Zulu music 'cause ngiyazula. Anibashayeleni bafethu. Ah, shoot. Lasso, hey. Akhala, akhala, akhala. Wenzani? Letho xamu. Oh, Yenza yenza yenza. Silinde wena baba yenza. Wonderful. Kodwa one day nje. Mina noma yini. Bese ngifika ngithi hawu shoot. Mina ehlele emakhaya umaskandi bona. Kini sithi nje ngesilungu bathi ni support local. Ngesintu sothi thengani kwenu. Xhasana abantu bethu, xhasana abantu benu. Sokwazi ukuphilisana. Bona. Usafuna enye ingoma futhi? Bona. Ngizobabulisa. Ngifuna bezwe nje umphimbo wami, bezwe lento adlala la. Awumlizele imali. Ya. Cela imali. Uma ungaxhasi lento ayenza la. Uma ungaxhasi lento ayenza la. Hey. Hey. Oh, shoot. Hey. Bonani emakhaya. Umculo wonke lo. Hleli njalo la eSamuel. Ashiye kancane le, awushiye naye. Oh, shoot. Hey. Oh, shoot. Yiyo lento esibonisa yona. Abadlalele, abadlalele. Iphathi yakho isho ngomabutho, isho ngomabutho. Uyoshela abafazi bethu. Yebo.